Ofundisayo uVabakshni Maharaj. Nasi isibalo sethu. Kuthiwa dwebela igraph yakho ukhombise ukuthi lezi zibalo ezingezansi zinama solution noma inxazulelo ezingaki. So sibuka ke lesibalo njengenjwayelo ukuze sithole konke sidinga ukukuthola athi ngisiphinde ngisibhale la njengoba sinjalo ukuze ngikwazi ukuthi ngithole konke ngiyokudwebela. U-m wethu siyazi ukuthi u3 ngithi m ngoba kujwayelekile ukuthi mx uma ubala uyakwazi lokho. Ngakho sesiyasibona isilophu sokuqala umugqa wethu oqala ukuthi uzobushona engalaphi. Siyabona ukuthi lapha u-y wethu u1 u-x wethu u3. Ngakho basiqhubeka singaqala mhlawumbe sidwebele ngala siyabona ukuthi ngizocabanga nje ukuthi u1 wami sususa ngalapho u3 wethu subeka ngalapho ngibona ukuthi umugqamo uzokwazi ukuqonda ngqo. Uma siqhubeka sehla neslope sethu siyasibona ukuthi sidwebeka kanjani. Angithemba ukuthi uma usenza isibalo uyabona ukuthi uhlanganisa kanjani. Uyabona ukuthi umugqa wethu nawo ngizamile ukuqondisa. Awuthi ngizame futhi. Hey. Kuhleke. Kuhleke sesibonile lokho kuphezulu ukuthi umugqa wakho ungabe unjani. Asidwebele noma senzele isibalo singezansi manje sibona ukuthi umugqa wakho wona uzodwebeka kanjani. Ngisibhale njengoba sinjalo ke. Ngingasithatha kanjani kuma sinje isibalo sami? Ngingafaka ngo labo -4 enzansi ngisuke ngifuna ukususana ngoba ngifuna ukuvula indlela ezosifinyelelisa ekutheni u-y wethu uhamba wodwa. Sesinento kanjena ke manje sesilwela ukuthi u-y uzimele wodwa. Singafaka u2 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 okuzosipha bayasusana usiphe u-y equal 6x divided by 2 sipho 3 4 divided by 2 sipha bani u2. Naku-ke isibalo sethi sime kanje. Siyabona ukuthi lo -2 ungaba ka-y wethu la. Lo 3x wethu singawubekela ngalaphi? Singawubamba ngapha. Noma siyanyukela ngawo engezansi. Kuzomela zame sidwebe manje umugqa wethu sibone ukuthi usinikeza into enjani. Uyayibona into esitholayo. Buyela kwisibalo sakho ngaso sonke isikhathi ubhekisisa ukuthi ngabe wenza isibalo esiqiniso yini. Njengoba ngidwebela la ngezansi ngidwebela lo mbuzo owubuziwe obalekile. Thwabheka ukuthi lezi zibalo zakho zinama solution inxazululo angaki noma impendulo engaki ezingasisiza ekutheni siwona ukuthi i-consistent noma ayikho-consistent impendulo yakho. Naku-ke sesizenzile ibalo saphuma nomdwebo enjena okusho ukuthini kuwena uma nje ubona imidwebo emibili enje imigqa emibili enje kusho ukuthini kuwena? Kukunika miphi imicabango? Kukunika miphi imicabango ubona imigqa enje? Uqinisile nami ngizobe sengibhala la ngezansi. Akuna intersection, akukho la imigqa yethu ihlangana khona. Ngakho ke basibuzela lapha phezulu ukuthi mangaka ama solution la ngiyabhala ukuthi ayikho. Imigqa yethu ayihlangani iyaqhudelana akukho la ihlangana khona. Uyabona ukuthi
noma sino 3x kusho ukuthi iyahambisana iyabangisana ihamba ndawonye iyaqhudelana kodwa y wethu abafani ngakho awekho ama solution ayihlangani imigqa yethu.